Ya, sanibonani, sigcine sayenza le jakhethi, sigcine kuphi ividiyo lenye igcine kukhola ku-waistband. So la ngizoba ngisho ukuthi ngiphinile la, ngiphinile, ngiphinile. Ngathunga laphana i-waistband njengoba ngishilo. Siyabonga ngithungile lapha ukhola lana. Ngithungile, kodwa phela utsheyile, niyawubona nani utsheyile. Yebo, zama uniqondise mina vele into engiyithungayo zigwegwile yabo. Uzocosha ukucoshekayo nawe le vidiyo yabo. Ngathunga-ke la, ngiyanaki ukuthi ngithinge into ey'gwegwile. Mina ngithathini i-information kuthiwa kanjani ukuthi kugwegwile, hhayi usuzothunga okwakho wena kube right. Kube right wena owakho, unganaki ukuthi lo thisha wena uthunga into ey'gwegwile. Mission nolwazi uy'thungela owakho wena ube-right yabo. Manje sesifaka i-waistband siyabo. Manje ipati indawo ubo bonke ophisi yabo uzoqondanisa laphayana. Uqondanise laphana siyabo. So i-waistband izoba phakathi. Izoba upholoni. So senza i-swingage la, senza isinkwa esinopholoni noma u-cheese noma yini. So i-waistband iwu-cheese nopholoni laphana siyabo. Siyabo. Masuyiphina-ke yabo lapha ekuqaleni lapha. Uyangibona nami ngiphina kanjani, ngiphina ngihlukanisile kokusiza lokhu uyothungeka kahle uzipho la kokusiza kanje. Mawuphina kanje ngithi yabo ngisayihlukanisile i-waistband angithi igoqe kabili. Ngiphina laphana. Mase kuthi laphayana niyabo njengoba ngishilo inwebe kanje izolingana. Ngithi yabo la ngizothunga la. Ngithi yabo bese ngithungile la. Ngithi yabo la ihlangene ngithunge. Yebo, ngithi uyabona ukuthi kuba njani basuthungile. Kuba ngathi nama-gathers yabo. Ngithi niyabo le yathungeka kahle le. La ithungeka kahle. Ngithi yabona le lo khala lo. Iwesibhodi uwona ongibhedisa yabo. Kuthiwa ngifake u-black emnyama bengeze nibone. Black uyasiza yabo. Uyafihla umuntu mekutshekile ezinye izinto. So la uzodonsa kanje. Ungadonsi awudonsi umshini wenza nje ukuthi angithi phela i-waist lokhuza incane so udonsa yona hhayi udonsa le ubambile lapha awudonsi umshini phela azochaza kanjalo kodwa nje la uzobamba ukuze yabo kuqondane lapha. I-waistband khona izolingana nalo piece lo we-jacket lowana enza abalingani. So yiyo lento engiyenzayo yabo. Ungayidonsi nje kakhulu yabo njengoba ngisho ngathi ungasusa nje mhlawumbe u-3 noma u-2 inches kodwa ya. Ngithi yabo ngiyathunga laphana ngithunga lapha kulo piece ngigcine la ngihlanganise khona lo piece omncane lo we-waistband nalo mfishane lokhu engithi ngikulokhuzile ngiphine ngokuhlukana ngizokuthunga ngokuhlukana njengoba ngiphine ngokuhlukana. Azi noma niyangizwa into engiyishoyo kodwa nizobona bese ngithungile. Ethi yabo bese ngiphinde ngihlanganisa kahle laphayana phela koqonda kahle. Angithi niyabo
nakho sengithungile ngithi niyabo, yabo, ngithungile. Ngithuke kanjena nje angithi uyabona lento engiyishoyo ukuthi la kuvulekile kodwa lokho indawo kuhlangene kokusiza uZipho. uZipho wami lo uwu-16 centimetre yabo. Nawe-ke uZipho phela uyawusika vele emude ngapha ngaphezulu. Ngithanda ukusebenzisa lawo plastic ngoba kulula vele nawo lo inkinga ayikho uzowusika nje yabo. So lana sengifake uZipho angithi uyabo ngifake uZipho. Ufaka kanjani yabo ngaphambili la Zipho yabo ngubhekise phansi kanje. Uqonde nalo piece wangaphandle wejakhethi uzowuphina-ke uwuphine kahle nje uZipho wakho angithi yabo. Uphine angithi yabo. Uphine uZipho uphinde uphine ngala. Uphinde ngala. Ngithi yabo uma uthanda ungawuhlukanisa inkinga ayikho mina ngithanda uphina kanje yabo. Uzowuhlukanisa uzowuhlukanisa. Uzohlukanisa angithi yabo mase uthunga eduze lapha kwamazinyo aZipho angithi yabo. Ngiphinile la bengu-try-a yabo ukuthi uhlala kahle phela uma uphinile ungakwazi ukuthi u-try ubuke ukuthi uzohlala kahle ngaphambi kokuthi uze uwuthunge. Ngaphambi kokuthi uze uwuthunge angithi yabo. Into kade ngisho ukuthi kufaka bangiqale nge-waistband khona ngizofaka uZipho kahle. Kodwa phela inkinga ayikho kuqaqile laphana kacale ukhona amaqaqa ngiqaqile. Izinto efana ngala ngizobeka laphana ukhola mase ngiyaqedelela siyabo uZipho la. Usuke ngiwuthungile uZipho uma uthunga phela uZipho uzofaka lolu unyawo la Zipho khona uzosondela namazinyo lapha. Ngikhiphile la amazinyo lawa ngiwakhiphile ngasebenzisa isikero. Angisebenzisa amazinyo ukukhiphe laphana. Isikero sisebenza nje kahle. Ngase ngayehlisa naleya nto ukuvimba uZipho lapha ngayifaka ngalapha. So nawe uzoyenza njalo noma ijakhethi yakho ilinganise noZipho inkinga ayikho ukuthi phela uZipho lo bengenawo ukhona olingana nawo ijakhethi yami ukuthi manje kude edolobheni sengizohambela uZipho wodwa. So ngusikile lokho okusele lompha uZipho lo ngusikile. Ngusikile into ozoyenza uzofaka yonke into ngaphakathi njengoba ungibona nje. Uzophina nje kahle ukuphine nje. Uphina angithi yabo lento kade ngisho ukuthi kuzoba lula kanje. Uthi uqedile uZipho wakho laphana ngelining izoba yinhle ngaphakathi nangaphandle uyabo. Yonke into izosala ngaphakathi. Siyabo uphine kahle uqondanise nje uqondanise yonke into yabo. Siyabo cishe kuqondane kahle ukuthi
Ngiyabonga mina ngithungile bengilandela yona la ngithunge khona nje ngivele yabo ngalandela lo line ebengiwuthungile umugqa ebengiwuthungile so la bese nginciphisa phela ukuthi kungabi nendwangini. Oh la kwilayini ngingashiya lapha kumkhono indawo engango 3 inches ingathungwanga phela uzoyidinga phela masu lokhu usufakile la uthunge waqeda la ijakhethi yakho yenze yawoda manje inkinga phela ayikho la sodonsa la kusasale khona la kuvule khona komkhono kodwa mothi kuthiwa bufaka ama-cuffs buzosebenzisa le ndawo engithi yishiye lapha kwi-sleeve so kuzoba wena uthi nawo uthunga kanjani so angithi uyabo isiyaphela ijakhethi kusale nje sifake lapha ama-cuffs lapha koqedela imikhono yabo mase uyaqeda ngithi yabo hayi itsheyile kodwa nayibona itsheyile itsheyile Uthunga laphana lezi amakhavisi akho ayenza abo-3 megoqwe kanje abo-3 kanje khona mawathunga azoba 2.5 inches kodwa mina wami ngithanda ukuthi abe made so uzokwenza into oyithanda wena yabo uzoyenza lento oyithandayo ngithi yabo izoba like 10 centimeters 10 centimeters ngithi yabo na futhi lo akalingani ngithi yabo akalingani nama-cuffs la nemikhono nje ama-cuffs mancane kunomkhono ngithi yabo muthanda yabo ungavele ufake kanje usuzo-overlock-ke uphini nje umuthunga uzodonsa phela lapha shuthi nje wena usuzo-overlock-a kodwa phela mina angithunganga nje ngizonikhomba isihlela engithungayo soqedela ngayo i-lining yonke into izoba ngaphakathi yabo izoba ngaphakathi yonke into izoba ngaphakathi ngithi yabo sothatha-ke lapha uhlanganise khona umkhono uzophina kanje nawe uyi-lining uzophina nje la uhlanganise khona umkhono kuphela kwe-lining ngithi yabo nwebeka nje uphine umkhono wakho uphina la ngithi yabona nami njengoba ngiyaphina la ngiphina ini lo ongaphandle kuphela umkhono lokho e-lining ngiphine lapha ukuthi phela uzoqondanisa ama-side seams ngiphina indawo eyodwa kwi-lining khona azoqondana ama-lining i-lining nala mase ubuyisela esayidini right azoyichaza kanjani nje engithi yabo ukuthi ngiphine kanye lapha kwi-lining yabo mase wenze kanjena usuzothatha-ke yabo la kade uphina khona lapha ngithi yabo ngithe phina kanye uhlanganise konke ne-lining ngithi yabo usuzophina kanje shuthi leya nto leya izoba ngaphandle izoba upholoni yabo izoba upholoni leya nto leya ngizochaza kanjalo ngithi yabo sengiphinile mase uthunga
uzoyidonsa enze yabo ngithungile la ingaphakathi lento lena. Uyenza lo mkhono lo wangaphinanje ngiyokwazi nje ukuyigqoka ngoba manje izo-twist-eka ilayini ngaphansi. Kufanele iphinde njengoba bengichaza yabo. Uphinde kanjalo wenza into efana nala. Angithi uyabo ukuze kuzoba kanje. Yonke inyama ngaphakathi izosala ngaphakathi yabo. Ama-raw edges azosala ngaphakathi. Angithi uyabo usungavala-ke la. Wavala uma uthi uyenza le jakhethi egqoka amasayidi omabili shuthi uzothunga kahle phela nginaleti yesandla khona kuzoba kuhle. Hhayi usungathatha-ke uthathe uhambe uyo-ayina. Angithi uyabona nje nami yami amakhastama awu-3 madi lawo. Uma uthanda wena ungayenza awakho abe mafishane yabo 2.5 inches yabo. Uzoba wenza le sitayela osithandayo nawe yabo. Iyo-ke le ijakhethi yethu angithi nabo ijakhethi yethu lena iyona le ijakhethi isiphelile kodwa nayibona igwegwile laphana kwespendi nokhola awuthungekanga kahle lala akubonakali kahle kodwa nje akuthungekanga kahle yabo. Hayi shuthi yakho uzoyikhipha-ke ibinhle. Ngizonitshela nje la kungathungekanga kahle lezi iy'mpahla engiyenza khona abantu phela bothola ne-confidence engaze bathi hhayi sithunga hhayi. Nami ngiyayithunga into egwegwile so zonke umuntu angalokhu ephatheka kabi la aze ayeke nokuthunga. Nami nje ngizonikhombisa iy'nto zami ey'tshekile engiy'thungayo. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela na-like na-comment na-share ngiyabonga.